Thokozani guys, ugogo Manzini. Namhlanje ngizocela ukuthi siakheni induku yokukhipha idliso. Uyalikhipha liphele nya. Thola ikhathazo, ucwaningi, ukalumuzi, isibhaha, udlutshane, umathunga, uhlanza fukwa, iconsi, ilethi. Uma usuhlanganise yonke le mithi, uthathe ngesandla esisodwa esigqwele. Upheke umuthi ubile. Lo muthi ke uzophalaza ngawo, uphinde futhi uphuze. Uhafu wenkomishi ekseni nantambama. Hey babhemi, nginitshela ukuthi uma yonke le mithi uyihlanganisile ngokwempela yaphelela yonke, uyozibonela kahle. Lo muthi ususize abantu abaningi kakhulu babhemi. Uma ngabe mhlambe unento othi gogo, yazi lento nginento nje engihambayo la esifubeni, ngicela nje uhlanganise le mithi uwenze njengoba ngisho. From Gogo Manzini to you guys, ngiyanithanda. Another thing, ibhuku guys, ibhuku lakudala ligugile. My book is very old guys. Abanye bayacomplain gogo asiboni kahle, yazi nje ebani nedanki ukuthi ngithathe information enginayo mina ngishare nani. Thokozani, ngiyanithanda ne, thokoza.